Yankulu indaba ngokhathide babukeli nginibingelele emakhaya uma kuwukuthi usuku lwakho lokuqala ulapha sicela usubscribe bese upressa notification button ukuze konke esikwenzayo uzokuthola kusekushasha. Uyanibingelela ke uGamzoba kwethu kwiGamzo TV edabuka phansi emzimkhulu esigodini saseMyembe. Namhlanje ke bakwethu nginiphathele indaba ngokhathide ngobe oyisilomo sokhozi FM. Kuzokhumuleka ke bawethu ukuthi uKhathide Ngobe ubonakale einkundleni zokuxhumana ebungaza usuku lakhe okokuqala nqa lomane azalwa njengoba ebekade ehlanganisa iminyaka engamashumi amane. Kanti ke lokho kushiya abaningi nemibuzo ukuthi kuza kanjani ngoba phela wayekade ekubalulile ukuthi inkolo yakhe yofakazi bakaJehova ayikuvumeli ukuthi ubungaze usuku lokuzalwa. Wabeke sekushiya nje imibuzo eminingi ubese bizwa ke ngoBK ohlelweni lwakhe lapho ebese ecacisa khona ke ukuthi useshiyile ke manje lapha ebandleni abekade ekhonza kulona usengaphansi kwabasindisiwe. Usibalulile ke izathu ngokuhlukahlukana kwazo. Okunye ke sophinde sibongele uBig Zulu esaziyo ukuthi inkunzi lena ayiqhelile kakhulu kumaskandi edabuka phansi eBergville. Ngemuva kokuthi sibone lapha enkundleni zokuxhumana esikhombisa ifoni yakhe ayinikezwe ngabakwa Itel. Simbongeleke uBig Zulu lokho kukhombisa ukuthi imisebenzi yakhe mihle kakhulu. Nabo bazisondeza kuye nje ngoba bayazi ukuthi umuntu onesasasa ngokuthi bamnikeze yona ifoni izongena kalula kubantu ngoba uyaziwa ukuthi uyiqhawe impela elikhona lapha endimeni. Kuzokhumuleka ukuthi uBig Zulu lapha nje inyangeni ezimbalwa ezedlule sike sambona eshaya i-double platinum ngengoma ethi imali eningi. Ungqongqoshe washaya igold, wabuya lapho kwisiginci wazoshaya iplatinum, wabuye washaya iplatinum kwingoma yakhe ethi Vuma Dlozi. Simbongeleke ngempela lapho Big Zulu bakwethu ke njengoba sazi ukuthi zihlezi senzeka lapha kwiGamzo TV. Ngizocela ke ukuthi nisale kahle emakhaya, sizophinde sibonane ngoba siyazi ukuthi vele indaba lapha kumaskandi ihlezi iphuma ngapha nangapha. OkaGamede umntwana uyavalelisa, nisale kahle emakhaya.